Ngikubingelele kuzo zonke indawo lapha khona kufinyelela khona lelo hlelo igama lami nginguSambiso ngikwaKandlozi. Ngicela amaqala uvashele i-channel yakho subscribe kanti uma ukuthi usuku kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukela ohlelweni. Wembukela amazwi ubela namhlanje atho wesifazane osemusha omnyaka yakhe engakaqinisekisiwe ushayiswe imoto ephaphalazele yaya kuye ngqo yayobhreka ngaye eThekwini ngesikhathi enkonzweni. Kube kuthe eduze kwesidumbu sakhe kutholakala ibhokisi lika-sweetie owaziwa ngama-Easter eggs kanye nezinto zakhe zokugcoba phecelezi ama-cosmetics. Kube kuthi abazimi eziphuthumayo ngesikhathi bafike endaweni yesigameko bamfice nomndondo wokugcina bathe bazamile ukumhlenga kwandla zimuka ngomoya kanti-ke umndeni wakhe uqinisekisile ngokudlula kwakhe emhlabeni kanti umshayeli wemoto naye ulimele kabi. Mbukeli udaba lobuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.